uxhaso. Umthimkhulu uyaqala ukuya kulomqhudelwano iNBA Pro AM World Championship kanti uzobe encintisana nosozinyama bamazwe omhlaba. Amazwe ajwayelekile avamise ukuba khona oFrance, bona Spain, noma locals, America njalo njalo. Ngokwesimemo umdlali kufanele ayihlelele yena okokuhamba okuyizindleko eziyizinkulungwane-45 kepha kuyenyukela kumthimkhulu. Sanjalo kumele ngihambe kumele ukuthi ngize ngizokhangeza noma ngizothekela umnyango nomnyango angabi naso nje sponsor noma umxhasi ongisupportayo. Umthimkhulu uqale ngonyaka u-2017 ukuqukula insimbi encintisana waqala futhi ke ukunqoba emncintiswano eMelinyuvesi UKZN. Ukusuka lapho ube eseyidlela amahlanga emncintiswaneni yosozinyama lapha. Yokuqala nje ibikhona la eAfrika la engangiqhathaniswe khona kwinensizwa evela emazweni angaphandle oGhana kodwa kuyi-African Championship oCongo njalo njalo. Lapho engafike khona ngashaya ikhanda ngase ngixokelwa ukuthi ngiye e-Asia. Umncintiswano wosozinyama iNBA Pro AM World Championship uzobanjelwa eTarragona, eSpain kusuka mhla zili-13 kuya kumhla zili-15 kuNhlangulana. Uma unentshisekelo yokulekelela leli bhungu nansi imininingwane phansi ebusweni bethelevishini yakho.